Sure. Ngiyabingelela. Yeah. Igama uXolane wakaNkosi Sibongo. Owaziwa ngelika JBX as a stage name. Engakusho nje mina, kuningi kakhulu engikufundile la ekhaya eNdonsa. Since ngifike last year. Ngifike kwami last year bengizokwenza idrama. Ju ukuthi ke kunalento engayibamba from ngisemncane ukuthi idrama vele no music kuyahambiselana. So ngathi uma ngifika la ngaphakathi ngabona ukuthi ha khona no music. Ayi, ngeke ngisawuyeka impela ngonyaka ozayo, angisahambi. Ngizophinda futhi ngenze music. Ngenhlanhla ke ngagcineka ngaze ngalibamba iclass la ka music. So since ngika music kuningi engikufundile when it comes to i theory. Angifuni ukubala kakhulu izinto ozakwethu asebeyibalile, kodwa nje when it comes to i-artist, ngifunde ukuthi i-artist, as an artist, kumele ube ne-image yakho nje e-relevant for wena as an artist according i-genre le okuyona. Nanokuthi kunezinto ezincane ezishayayo uma uyi-artist, kodwa abantu abaningi abangayinakile, mhlawumbe izinto ezifana nesikhathi, mhlawumbe when it comes to ama performance, mhlawumbe ama gig, kube ukuyithoba noma mhlawumbe ukuzehlisa, ukusebenzisana nje nabanye abantu, kungezinye zezinto ezibalekile uma uyi-artist ukuthi uzinake, ukuze uzokwazi ukuthi uqhubekele phambili. Bese yeah, so music, then bese kuba indaba ye-key. Uma ukhuluma ngo-music, ku-music mina benga-understand ukuthi i-key yini. Bengihlezi ngizwe nje ukuthi okay, khona i-key okuthiwa ukuthi, but ngokwami ngazi ukuthi ukey lo nje wokushuda emnyango. So ngathola ukuthi ke nala kwa-music ingoma iba ne-key, kangokuthi khona C, D, E, F, G, A, B, C kanjalo. So ngakwazi ukufunda konke lokho ukuthi oh, naku music ikhona into ekuthiwa i-key, i-key uyithola kanjena. Kahle kahle uma ukhuluma nje ngo-music usuke ukhuluma ngani kahle kahle? Because baningi abantu abayitshela ukuthi umusic bayawazi, kanti umusic mina ngu-understande ngale ndlela ukuthi akusiyo lento besicabanga ukuthi uyiyona, because kunomehluko phakathi ko-music nokuhlabelela. So abantu bathatha ukuhlabelela mase bethi umusic lo, kanti umusic ufuna ungene deep to wona ukuze uzokwazi ukuthi u-understande, uqonde kahle. So far nje engathi ngifisa ukuachieve nje kusuka manje as an artist uJBX elisavuka, vele ngiyafisa ukuthi nami ngithola ama gigs as an artist, because izinto eziningi vele uma uzenza manje seyifuna imali. Since ngiseklasini la music ngikwazile ukuthi ngiachieve ukuthi ngirebuild my own company e-relevant due le lama course engiwenzayo okuwu music no drama. So ngakwazi ukuthi ngivule and then ngiyiregister, ikwazi ukuthi i-operate ime. So nje ukuphuma kwami la ngiyozama ukuthi ngizame ukuthi ngimise yona, ngikwazi ukuthi ngisebenze, ngisebenzisane namanye ama-colleagues esingakwazi ukuthi sisebenzisane wona for business. Nanokuthi ke awukwazi ukuthi ube umholi ungaholwanga, so I'm willing ukuthi nami mhlawumbe ngithole mhlawumbe esinye isikole engaqala kusona, ngithi uku-assist abanye ama abafundi mhlawumbe abasakhula endimeni, ngikwazi ukuthi ngibathuthukise kuleli level abakulo, then ngikwazi ukuthi nami ngithole awami amandla ukuthi ngimise eyami ikhampani, because izinto eziningi esikhathini samanje seyifuna imali. So uma ungenayo imali ayikho into ongakhona ukuyenza, so imali iyadingeka. Then okunye engakubala ukuthi nje ya, as an artist kuyafuneka ukuthi ube nawo umoya wokubekezela ukuze uzokwazi ukuthi uphumelele kuyo yonke into oyenzayo. Nanokuthi ke ukubekezela kuzala impumelelo futhi, noma usuphumelele, usufikile la ofisa ukuya khona, la kuyibona khona, ungalenzi iphutha lokuthi bese uyaphakama mhlawumbe uyibona usungcono kubanye abantu mhlawumbe osebenzisana nabo noma osondelene nabo, ngoba lokho kuphinde kukulimaze futhi ungasakwazi ukuthi uqhubeke ngale ndlela le wena ofuna ukuthi uyibone usulapha yakhona. Nice, shaya izandla. Siyabonga. Next person.